kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi negrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi-ke usanda kusijona kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike ivideo, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphisa i-notification bell ukuze mangifaka ivideo uthole i-notification. Bafethu, Durban City versus i-Orlando Pirates, ngicabanga ukuthi-ke wona mdlalo lo esiwulinde ngabomvu, iningi lethu siwulinde ngabomvu, umdlalo ozodlala ngo3:30 eMoses Mabhida eThekwini. Bafethu, kune-update nyana nje nginiphathele yona mhlawumbe mawukuthi awukho around Durban. Bafethu, ngicabanga ukuthi umuntu o-around Durban usenotisile ukuthi njengamanje izulu selishintshile, isimo sezulu sesishintshile, sesisibi. Ilanga kade libalele maybe 45 minutes ago, but selishintshe ngale ndlela yokuthi uyabona ukuthi umdlalo between Orlando Pirates ne-Durban City ungase uphazamiseke. So nje ukupha nje i-update ukuthi mhlawumbe nawe mawukuthi uya e-stadium iba aware ukuthi umdlalo ungase uphazamiseke. Zama ukuthi usondelane nekhasi la Facebook le-Orlando Pirates njalo njalo, mhlawumbe nayo i-Durban City mawukuthi uzodlala umdlalo nawe futhi-ke iba aware ukuthi endleleni ungase uphazamiseke. I-traffic iningi ngeThekwini ngeke ngadlula khona, isimo sey'moto ziningi ngale ndlela exakayo, so iba aware ukuthi kungase kube ne-delay. So ongakwenza nje ukuthi usheshe uphume endlini. Let's hope umdlalo ngeke uphazamiseke. Orlando Pirates ngifisela inhlanhla ukuthi-ke iwathole amaphuzu amathathu, ikwazi ukuthi ihlale esiqongweni se-league se-log ye-Betway Premiership. Make ukuthi uyalike ivideo, uyasubscribe kwi-channel ma ungasubscribe bile. Bafethu, ngibonge ithuba kwamanje, ngivumele ngithi-ke nje bye bye.